Sanibonani, sethemba ukuthi nonke lapha nikhona niyaphila niphile. Ya, namhlanje siphethe ezimbili sithi yona khetha eyakho. Thatha isayini. La liphethe khona ingoma ezimbili njengoba sake sasho, sathi abantu abathumela ingoma zabo abayithembile nje. Khona sizokwazi ukuthi siyifake la, siyiveze kubantu. Namhlanje siphethe ezimbili ke zazo. Siphethe ingoma nje eyishisayo ngokwethu ukuzizwa. Nawe futhi ngethemba ukuthi uzoyithokozela lapha ekhaya. La siphethe khona isithombe sophongolo, siyamba khona nesongo sichalaha kanye nomlungu omhlophe. U-Andre lapho bayibiza khona ngezigi zophongolo. Lapho beshaya khona ingoma emnandi ethi icorona sizoyinqoba. Icorona nampela sizoyinqoba. Nanso-ke le ngoma le emnandi abayikhiphile ake uyizwe na uthini. Izwakala kanje. Zimbili khetha yakho. Ansizi Africa, bona sile corona, iqeda batezweni, safasa penalty. Uye baba umdali wethu, awusizi sizwe sakho, bona ile corona, iqeda batezweni, safasa penalty. Uye baba umdali wethu, awusizi sizwe sakho, na ile corona. Iqeda batezweni safasa penalty. Baba siyakulela kuwe Nkosi Thixo somandla. Baba umdali sifikelele sifo. Baba siyakulela kuwe Nkosi Thixo somandla. Baba umdali sifikelele sifo. Baba siyakulela kuwe Nkosi wesomandla. Baba umdali sifikelele sifo. Ngoba thina sosiqoba lesifo. Ngoba thina sosiqoba lesifo. Ngoba thina sosiqoba lesifo. Ngoba thina sosiqoba lesifo. Ngitishele ngileze kulunga sandla sempethe izulu nomhlaba siziki zophongolo siyakuwe umdali Nkosi sikelele Afrika amen. Wolulizandla babumdali, wolulizandla babumdali, wozikhumbule lolubhubhane Nkosi. Wolulizandla babumdali, wolulizandla babumdali, wozikhumbule lolubhubhane Nkosi. Sibase balimandla bomvu sizigi zophongolo zithethelela babungabani. Amen. God, you are touching every South African. We ask your grace. We ask your grace. Heal our land. Oh, heal our land. We ask your grace. We ask your grace. 'Cause you are way make miracle work. Promise keep light in the darkness. My God, that is who you are. Yes,
awusuwani injalo ingoma umzulu mlungu lapho wayeshonayo ethi yey coronavirus will beat you injalo indaba lapho sesisuka khona saya le phansi phansi eshowe la khona sivuse khona uzokufa umfolo nake naye ushaya emnandi ingoma iginqi ziyakhalala kahle imnandi ingoma ayishayile ekazokufa kona ingoma ithi soneni shudle ngoma nayo ithe umakeeper wasesithumelelayo ngokuthi uyayithema ingoma yakhe wayithumela yona wathi asinzwise nize ukuthi ushaya intinjani usuka phansi ke le evuma eshowe kodwa usethekwini ukusho kwakhe lana la khona njengamanje ngesimo samatoho ke ya usethekwini nansi la izwakala khona izwakala kanje nayo zinto ziyenzeka Corona,
soneni na injalo ingoma soneni na uzokufa phansi eshowe le evuma shuthi wena ungakhetha isayidi ke manje usho ukuthi uhamba nayiphi lezi ezimbili esiyibekile njengoba sithi thatha isayidi nje lakho nawe la ocime nayo noma uyizwa ngathi iyona ngoma emnandi kulezi ezimbili ya njengoba uzwile shuthi kahle kahle namuthi lalela kahle siphethe ishowe siphethe nophongolo shuthi isayidi lakho showe versus phongolo uzokhetha nawe la uyizwa ukuthi iyona yiphi oyizwa ngathi oyizwa ngaphakathi nje uzobe siyakhetha ke comment section bese ushiya uvo lwakho nangohlelo lonkana nje comment ngaphansi usho ukuthi uyizwa kanjani uhlelo lwethu lesiphathele namhlanje usho bese kuba ukuthi ke abaculi bangathumela futhi ingoma zabo nabo bayithembayo njengoba benzile abaculi bethu laba abayithumelile abayithembayo iziki zophongolo bese uba nozokufa phansi show ungashiya comment yakho ke nawe phansi bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.